Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Welcome to our fans on the TV. It's the Petro Premiership. Orlando Pirates 0, 7 City 0. I'm joined by Umkhuli. Thank you, Stibo. Yeah. Yabona Stibo, ngiyakhala ngocoach wami. Khala futhi. Yabona u-introducer islap ngesikhathi esirong. Yes. Ngesikhathi esirong Stibo. Yes. Yabona isikhathi esikanje. Yilabo emela afake khona uMakhawula and then umbatha shy free roll Stibo. Yes. Ngoba siyawadinga lama shot kaMbatha Stibo. Yes. Mawukhumbula iDurban City beyidlala low block Stibo. Beyidlala low block beyidefender Stibo. And Stibo besingakwazi ukuthi sidlale. Zingene Stibo. And khumbula Stibo ni Orlando Pirates bayistadishile Stibo. Amateam apaya Stibo. From le game yeKaizer Chiefs Stibo. Lesayidlala eKaizer Chiefs. Yes. Bayistadishe Pirates. Bathi masivala umfukeng Stibo. iPirates angeke ifunction Stibo. Umbonile umfukeng Stibo bemaka bayi3 Stibo. Bonke Stibo. Yabona kule game Stibo bemela qale ngomremi Stibo. Experience. Bemela qale ngomremi Stibo. Yabona umuntu ozodlala ibhola Stibo. Khuluma futhi. Umuntu ozobavula Stibo. Khuluma futhi. Because khumbula iDurban City Stibo beyigcwele phakathi eboxini Stibo. Bemele sibathathe siye khoneni Stibo. Sibathathe siye khoneni. And ubheka uPolice. Namhlanje uPolice bekadlala ngenhliziyo Stibo. Bekadlala ngenhliziyo. Uwabonile amabhola bekawashaya Stibo. Nala bengamelanga akhahlele khona bekakhahlela Stibo. Uyayibona la ideni Stibo. And ngiyacela ama player wethu mawasiza umfukeni. Mawasiza umfukeni Stibo. Ngoba manje wonke ama team abheka umfukeni. If bavala umfukeni asikho Stibo. Asikho Stibo. Uyayibona la ideni. Amanye ama player wangene ephathini Stibo. Abavuke. Akaqale ngomahopa Stibo. Akaqale ngomahopa. Because bangothi uyabheka lo coach wethu Stibo. Umfaka umahopa ngoba bonke umbuthu ulimele. We can't do that Stibo. And Stibo lo coach wethu une privilege Stibo. Akafana amanye ama coach. Kanjani? Sibe nabo Zimbawa. Sibe nabo Jose Rivera. Stibo ichance efana le abayitholanga Stibo. Yokuyithatha league Stibo. You have to grab it Stibo. Ucoach wethu mela avuke Stibo. Mela avuke Stibo. Ake lokuriska Stibo. We need this league Stibo. Mina ngikathela ukuhle kwabantu Stibo. Stibo, enye into engifuna ukuyisho Stibo. Ngiyabonga kuKatin Mackenzie Stibo. Ngokuthi anthathe Stibo. Unrecognizile Stibo. Because of me unrecognizile Stibo. Ama fans wethu Stibo ayakude Stibo. This channel will grow Stibo. Le channel leza ukwaziwa umhlaba wonke jikelele. Ngiyabonga Stibo. Ungena lo ungena mina. Hayi, wena uyafika hayi. When I see you watch it, I want to say something. Abantu stadium every day bayahlupa Stibo man. Abantu stadium once bayahlupa. Abantu babuya stadium once bayahlupa. Abantu babuya stadium once bayahlupa. One way, doctor. Stibo one way. Okay, Stibo. Tell kulu fukai kala. Stibo. What's against Stibo? Sama Tomane. Kinyoko lebuisa wena. Minister. Adumetse wena. Uye koma fence wethu. Lelo roma fence wethu. Upaleje ku pronouns. Uruma wethu fence. Sonzere motor asima wethu fence. Ke ama fence wethu. Roboche minister ke ama fence wethu. Wabona Stibo. Kitle mo bona king like a player ne. Ke le show. Leader. Ke na le mendlele Stibo. Stibo ke kere ke tlotse ya league Stibo. Leader.
mara bona Stibo coach ya rena Stibo ne e rile e fitla mone ya thoma ka team e nngwe wa bona ke team ya ona Stibo ka se ikwishishe Stibo e ke lebela ke bona bo selepe ke bona bo Mbuthuma ba buile mara wa bona ke mara re go botse wa tswantengwe mara ke malebo wa bona king because we are the South Africans. Yes. We didn't want this disappoint bomzala le because if we win today Sundowns will lose tomorrow because it's so frustrated because it's so yehlisa la ekhona khona but now I'm telling you, Sundowns is a winner tomorrow because it's an comfortability. If it Marabona, Stibo, Rotakan and Pumalanga, Tinas Mapaganeya, as Pelimo, as Pelimo.